Lithi izwi kaNkulunkulu ukusizala ukuthi umuntu azuze izwe lonke ebese lahlekelwa ukuphila kwakhe. Angithi mina kungilahlekelanga ukuzonda abantu, ayingilahlekelanga iyenga, angilahlekelwanga ilutho nje mina kuzo zonke lezi zinto engayinikwa uSathane. Ngikuzuse konke. Kuyangisiza ngani ukuthi ngizuze izwe lonke bese ngilahlekelwa ukuphila kwami, ngoba nangisaphethe lezi zinto lezi angiyi ezulwini. Ake kusilahlekele konke lokho bese sizuza ukuphila okuphakade, ngoba nasaphethe lezi zinto lezi kuyalahleka ukuphila. Ubobona abantu abalahlekelwe ukuphila kwabo, balahlekela bephethe amabhayibheli, befakaza bewomama mkhokheli beyikho konke, kodwa ukuphila ukuze ubone ukuthi kubalahlekela ukuphila awenza into errong nguye, uzombona ufile. Kodwa ngenxa uthi ukuphila kwakhe kumlahlekele wazuza izwe lonke, ngeke aye ezulwini, ngeke alibone izulu. Asingeni ngeuniform, asingeni futhi ngokupretenda like we are good, asingeni futhi nokukhohlisa abantu ukuthi hayi mina sengisindisiwe kodwa ke bengayenzi intando kaNkulunkulu. Asingeni ngalokho, singena ngokuthi silahlekelwe yikho konke, njengoPawulu wathi ngikushaya indiva ke konke ke manje obeke inzuzo kimi ngobukhulu bokumazi uKristu. Sengikushaya indiva konke, bekusibiza ukuthi sikushaya indiva konke obekuyinzuzo kithi.